Simbingelele ke sinamukele empetuleni show. Namhlanje sihleli noBadumile okumuntu impela nje otrenda kakhulu lana. Esazi ukuthi cishe wapha lo muntu lo kwale kancane. Ngazi kangaka ingane yabantu. Lento leniyenza ubafetha ngithandi ngoba niqinye ingane. Siyabonga ngazoma ngazoma khumala. Yo, hayi yazi usangibingelela nje kumakazela umuntu wangiqinya la. Awuchazele kabanzi ngalo muntu lo. Manje wazizwa kanjani? Ngiyangizwa bethi mawuqinywa unokhule ngazi ukuthi ungashaya othuka nje. Kwenza ngalani? Ukuthi ahlukene namahagi yabona yona ihagi leya. Yabo eyanga ake sithi uyawachaza ngechaza le hagi yakho ukuthi mhlawumbe le ungabe yakuphi yakanongo mhlawumbe mhlawumbe yasegoli leya. Le hagi nzima nje. Lapha ngalongoma nje. Yakanongo. Ayoni phela. Ngiyadlala hayi hagi. Aweshaya hagi bafu, uyayishaya hagi. Yazi into engayithanda lapha yakho. Ngoba manje naloyo futhi naye ungathi phela ukhona impela. Ngoba ngizwa ukuthi impela noBigzulu wathi impela uyazama ngoba phela mina ngangibukela le video. Othi uyazama ngizothola usulokhu ngahlanganasa. Kwakuphi? Hayi nomshida lona. Hayi, cha kulungile babukele ngoba ungathi ke unganzomala nakuphumala akanazo impendulo zalembuzo yami kodwa ke sobonga kakhulu nje ngoba sizule bathi khiphene egcwame elisha bathi impela yiyo le ngoma owaqhenyelwa yona unegcwame elisha ungafuna nje ukusibeka kabanzi ngazo umsebenzi wakho lo okhona okuyiwona njengamanje oseyitolo ukuthi bengathola kanjani abantu basondele nje eduzane kwakho bazi ukuthi wenzani. Wona hayi zothi ya impezi yatholakala lapho kuyimpezi emnyama lapho Instagram ya lapho tweet abona tweet maskando ne-tweet kuyatrenda lo maskando uyayibona ke into ezinhle lezo. Ake sithi kumpetuleni show sonibona ngekudala siyabaqhenya thina abantu la iqhulele bathini batheni ungadumela amaguzu ushisa kanjeni la sisemcimbini sigezile sibahle noyibeka kahle futhi sisemcimbini sijavile sibahle wasiqinya wena bazoqhinya futhi akulungile selnathi sham